Wathi angivala umkhokha wokusonta kwendoda yodwa umama ehlele endlini. Wathi angivala umkhokha wokusonta kwankosikazi indoda yobuka iChiefs nePirates. Ngathi masiphume ekuseni sithi siyageza, kugeza indoda, kugeza umama, phinde kugeze ngisho abantu abethu. Ngiyawuvala nomnyango wengane zabazalwane ezingasonti. Zibuka iTV yakwakho, zibuka amafoni akwakho. Uhlulwa ingane yakho izele ina 16 ayisasonti. Ina 9 years ayisasonti. Ina 14, ina 16, ina 19, ina 21 ayisasonti. Uphumuze esontweni wena wedwa, imoto yakho ngemuva ingahlali umuntu. Kodwa ngimemezwe mazisakwe saba sadla uphuthula kwakho, sadla imali yakho, zonke azigeze ngabo 8. Nithi siyakhona emasangweni aseJerusalem. Bese uzitshela ingane zakho uthi ukube noNkulunkulu animbona eniphi imoto nomuzi nokudla nifunda nisweka nigqoka ukukhona uNkulunkulu wangilondoloza ogwadule. Khona uNkulunkulu wangipha ukudla wabhaka isiko emafini uhovini hayi. Akukuhle ukuba ingane zabazalwane zingasonti zibe yingidi emakhaya. Kulomhlaba ongenanembeza. Hothi isiphinde statement akukuhle ukuthi ingane zabazalwane zingakhonzi. Le ndle yesonto ehle kangaka akuyona indle yesonto eyashiwo uNkulunkulu kumpostoli Lungu M. La le ndaweni kuyona imana. La nje uNkulunkulu uyanithestisa. Into ayisho ahlehlele ufuna emva kweminyaka kuba indle yengane zabazalwane. Thina sinwebe siyokhonzela kweni indawo. Hayi. Le funa sigcwale zibe ngaka iphele le ndawo iqedwa izingane zengane zethu. Uthi ngiphinde la nje masinje kufuna kugcwala abantwana bethu bonke laba from abazelwe kube nothihla aba11 kuyophuma lapha eminyango mhlambe zibe u30 mhlambe zibe u100 njenganathi ingane. Akukuhle ngiyamemeza namhlanje ngithi Inkosi ayisikhumbule ngabantwana bethu noma behamba beyofunda ongoye noma beyofunda eCape Town kodwa bazi ukuthi khona uNkulunkulu kamama, khona uNkulunkulu kagogo, khona uNkulunkulu kababa, khona uNkulunkulu kasisi wami.